Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Sibingelele umama kaAndile, sibingelele uSingaye no Miss Pat. Sibonge usuku oluhle kangaka. Awuyishayile izandla nawe. Baba sibalikhulu, siyabingelela kakhulu. Ngiyathokoza ukubona ubaba uNgobe sengimbonile, abelaphi bendabuko bonke abakhona, siyabonga kakhulu ukuba khona kwenu. Sibonge iplatform enhle kaAndile. Ngina 2 weeks ngimazile ngokweplatform yakhe, kodwa ngiwumuntu obekade eyilandela iplatform yakhe ngokubuka ukusizakala kwabantu nabelaphi bendabuko abanamagalelo amahle ekusizeni abantu. Sebeshilo, mina ngudokotela uNgema kwaMhlaba yalingana eManguza, kodwa ngokomsebenzi ngikhona la eThekwini, la eMansele kungene road, naseGoli ngikhona, ngiyatholakala. Ngicela ukusho nje amazwi amafishane, Pholobas. Ngicela ukusho amazwi amafishane kuwe Pholobasi. Lithi iBhayibheli, ofumene umfazi uthole into enhle. Akulula ukuthola umfazi, kulula ukuthola intombi, but not umfazi. Intombi ungaphuma la uyithole, ngoba intombi uyithola ngokuthi ugqokeni, udrivani, kodwa umfazi umthola ngokuthi ucabangani, ubheke kuphi. That is why mhlawumbe ngiphinde, intombi ungayithola kwamanje, kwala ungavuka nentombi, kodwa ngeke uvuke nomfazi la, because usuke ufumana umusa edlozini kuJehova mawufumana umfazi. Umfazi umuntu okuthanda noma ngabe kuthiwa uyabheda, okuthanda noma ngabe kuthiwa lokhu kunakho awusenakho, but intombi mayikuthanda isuke ibuka lokho ekubukayo, makunyamalala naye isenyamalele. Ngikufisela into enhle, ndodakazi yami no-Andile, ukuthi nibambane, nithandane. Mhlawumbe ngicela ukuyisho lento. Lalela mntanami, siya thina siza ku-Andile njengabelaphi bendabuko, sizofuna asisize ngokosiza nalo, kodwa lalela ke mntanami, asimthandi sonke, kodwa umsebenzi awenzayo siyawuthanda. Ungalingi uzenza abangani bethu, asibona abangani bakho. Noma singahlangana nawe egateway, sithi awu usangibona mama, uthi awu ngiyakubona, sikhiphe, ngikhiphe i-1000, ngithi nakho, asibona abangani bakho. U-Andile kudala simfuna, asimtholanga, sekulula ukumthola manje ngoba khona wena. Irole okufanele kuyidlale irole ethi indlela ebekade enza ngayo ukuthi singamtholi, wena idablishe twice, angabi uvanzi, angaphumi ebusuku. Uyaphi uAndile? Usebenza nathi, sebeshilo zakwethu, imali uyayithanda. Ya, kuzokwenzeka afuna imali kimi, ngimnike, ngimtshele ukuthi hey, uyazi umsebenzi esiwenzayo angiboni ngibheke kuphi, anganginaki, sengiyisitha. Hhayi ukuthi khona sengenze khona. Manje into engishoyo, ngikhuluma njengobaba, ngikhuluma njengomholi, stika ku-Andile, phuma kubantu abazosondela ku-Andile. And nalaba bebekade bengakunakile bazokunaka manje. Lento ayitholile mntanami into enhle. Bekungenankinga kube kuthiwa u-Andile uguqe kuwena emona. Bengekho inkinga. Kodwa lento ukuthi abize thina njengama-fans akhe ehleze ekhuluma nathi daily ku-live bese guqa ngedolo phambi kwethu, inkulu leyo nto, ngoba kusho ukuthi mntanami lento ayidecidayo bonke labo sisi baku-live ahleze babuka nabo bembuka, udecidile wabatshela ukuthi no, nangu owenhliziyo yami. Leyo nto iyodwa nje iyigolide mntanami. Bambelela, bambanani, thandanani mani ney'nkinga. Futhi ngiyafisa mina maka Andile ukusho nje, ngiyacela ukuthi unga uAndile angathathwa ukuthi ngumfundisi mabe nenkinga useza kimi. No, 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 mhlawumbe angavela ayitholele, ngiyaxolisa nkosi yami, mhlawumbe engathola noma yikhehla elithile nje noma eliyikhonzela la eliyikhonzela khona, ayolulekwa yilo. Nawe mntanami, noma ungayitholela isalwazi esinamansense, uyolulekwa yiso, hayi ontanga yenu, hayi abakwiklasi, ngoba le ndima oyithathayo baningi bebeyifisa. uNkulunkulu ukubusisile mntanami. Uandile uwumuntu onobuhlakani, umsebenzi awenzayo usenza sonke emsebenzini esiyenzayo sikwazi ukubenefitha kuwona. Okwakho faka ispice, okwakho yenza sure ukuthi ukhuselekile ngendlela e-right. Ngiyakholelwa kuwe, ngiqala ukubona ukuthi uzomenza, ngoba indlela akhulume ngayo ngawe ijule kakhulu. Ukukhuluma esitshela ngosuku nje, esitshela ngosuku lwangesonto, leyo nto nje inkulu kakhulu. Siyacela ukuthi, ngiyacela ukuthi nibambane niye phambili. Andile, yenza isiqiniseko ukuthi thina sicela ukuqhubeka nawe, ungasifaki emzini wakho. Thina size kuwe not umuzi wakho. Futhi uma manje sekukhona nangu undodakazi, mina bengingasho nje ukuthi nalapha kwakho ojwayele ukusibizela khona awuthole enye indawo manje engathi epheka lapho. Manje sekufanele ukuthi elokhu egoqozana namajusi. Asifani, kukhona abanye abathandayo ukuthi uma befikile baphuze ujuice. Maye ngasa maye sewugoqozile ujuice usewubeka la, sesilokhu sijoka, sijoka naye. No, singajoka nawe not naye. Futhi nawe ungalinga uhleke lokhu sihlekela lapha, akungasihlekela usazi. Nakho engicela ukusho okokuthi siyabonga kakhulu odokotela, baningi abaseduze kaAndile, kodwa khona abambalwa engibona ukuthi uAndile mayezonamathelana nabo ibanga ezolihamba lizoba lide kakhulu. Uzokhula kule ndima ayithathayo nempilo yakhe izoya phambili. Siyabonga kakhulu ma ukuthi usilethele iqhawe elifana noAndile, elinekhono elingqayizivela, ngibeke kanjalo. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyacela ukuthi mina isipho sami ngizosithumela nje manje mangihlala lapha phansi ngalezi zinto zakhona zomxhafazo, sikwazi ukuthi sifinyelele kuwena. Ngiyacela ukuthi ngingasigaguli, ngizocela ukuthi makwenzeka ubona noma u50000 ungathuki, noma u100 ungathuki, makuyimiliyoni ke mfowethu, hayi, uyoxola kwabe. Siyabonga kakhulu kubo bonke abelaphi bendabuko. Siyabonga ukuthi lolu suku luyingqayizivele kanje. Baba, sibakhulu, sibonge baba, kuninganyana sengubonile okuhle ukwenza. Ngathi mangibuka ngase ngithi mina, ey, Andile, mawungitshela nosuku oluhle kanje, umuntu yini angayenza ukuphosa isandla? Sase siyabona ukuthi singasiphosa ngayiphi indlela, kodwa mhlambe ngakubeka nje kucaca ukuthi okwenzile sibuka. Siyabonga kakhulu mntaka baba, uyindoda eyithobile, kodwa nje amagalelo akho. Siyabonga nje ngendlela emangalisayo. Nami ngisike iphethini kuwe. Ngase ngithi hayi maye khona umlaphi wendabuko nabanye nabanye ke ngokuhlukana abanokufaka isandla kule ndoda kusho ukuthi khona into abayibonile kuyo noma nami ngisanda kufika nami angilula isandla. Siyabonga ngendlela emangalisayo abaculi abakhona othwaso obahubhe siyabonga kakhulu nabaculi nabaculi abasayifihlile nabangayifihlile siyabonga siyabonga amakhosi siyabonga kakhulu siyabonga kakhulu nkosi yami siyabonga kakhulu dokotela omkhulu nifaniselene nomama into enhle leyo ukuthandana nokubambana siyabonga ngendlela emangalisayo ngibonge nonkosikazi ukuthi ungiphekezelile ukuthi sizobunga nina la siyabonga. Siyabonga kakhulu ashelo dokotela izandla. Sibonga kakhulu amazwi amnandi sibonge.